abantu abaningi bachithwa ngecaca ngoba uyathola umuntu ukuthi akayizwa yena lento enuka kuyi maro abantu abanayo bayayizwa yizwa lento Okay. so isichitho yinto yokuthi ikwazi ukushintsha isimo sakho isenze sibe worse uyabona Yes. ikwazi ukushintsha indlela wena ophila ngayo nabantu Yeah. thatha kuyokubeka ekudeni nabantu ngoba kuyahliphiza yonke into oyenzayo ngoba wena isichitho isikhathi esiningi sisetshenziswa ngamasimba yebo amasimba ngoba uthuvu lomuntu lafike khona umuntu wathoiletha khona njengasehlathini noma wena mawukuthi ufuna ukushaya sona kumuntu okuhluphayo ufike ukake lo thuvi ebese siza nale mithi siyithela laphezulu so uthatha ini wena induku uyasithumela uyashaya akusinto engena uthi hambe kubani ngifuna anuka amasimba noma okuphi uyashaya ushala amasimba azahliphike bese sesiyahamba ayipheli 2 days ingakafiki kuwe manje ke la kule mithi esifakayo kuyadependa if usifake icaca kufike lo muntu anuke maka anuka into abangakayazi kodwa lo muntu umoto ugezeni anawo kodwa lo muntu makafika ebantwini kuphinde kubophe makaphuma nje noma ngafaka siphi spray esila South Africa noma sibuya phesheya kodwa still uzonuka leyo muntu lo anuka into ongayazi